Focus on your life. Yekani ungena ki-Facebook zabantu nibe nitshela abantu iy'ndaba zabo. Don't concern yourself with other people's worries. Uyazi o-Facebook bagcwele abanye abantu, uposte wena kuzawungena omunye umuntu azokhuluma ngento oyipostile. Uyazibuza ukuthi awukho busy that uzobheka indaba zami. Akithi mangiposta ngiposta indaba zami, kuzawungena people who are in my circle, abangani bami, ihlobo zami nabantu bami bazawungena baposta. Ngithi wena usukele uzongena ki-Facebook page yami uzoposta ukuthi ngimubi or uzogxeka lento engiyenzayo, kusho ukuthi awunasikhathi. Aniyekeni lo nonsense. In this era of digital issues, focus on your life. You know, masosha, sometimes it's true, yes, sacolonizwa, not by each and every black white person, but the truth of the matter is white people are busy building their lives. Abantu abamnyama, we are busy sibheke ezinye impilo zabanye abantu. It's you are wasting your time. O ska senya nako ya hao kabanye abantu, uyabona? Be busy ngobomi bakho. Kuyazwakala kahle na? Mangimelana ngiyanifundisa iqiniso. Unfortunately, ezinye inkolo zasiphazamisa. Uniteach i-African spirituality, funeka sikhulume ngezinkolo ezaniphazamisa, but inhloso is not to criticize ezinkolo. Sukufisela abanye abantu into ezimbi, sukufuna into yomunye umuntu, sukufuna uba ngomunye umuntu, uyazilimaza. Iba nguwe, funa into yakho, hlala kuyo, ukhululeke, into zakho uzohamba kahle. Khohlwa umakhelwane ukuthi kune-furniture entsha, neyakhe izawuza. Yeke le yakhe. Kuyazwakala kahle? Yeke. And yekani ukuziconcerna ukuthi kwenzekani next door. Yekani ukuthumela umntwana ukuthi awudlala, abuye nendaba ukuthi kunani. Yekani lemkhuba, ubuthakathi lobo. Leave other people, phila obakho ubomi, uzawuphumelela. Mangaliso. Okamoya, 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 uprofeti we.